Deal sawubona. Hey bafana. Athi ngise. Kaza kwethu MC ukhoza umhlawumbe ntamela ngalani machine sibanga masanda babeshitshe ngini umfana phansi ubhekuvile masizeni msingathi. Now see. Yeah. Njengamanje siku Mr Somatekisi. We are present. Ngiyapresent. Oh. Yeah, siku Mr Somatekisi lapha siphethe umnumzana umpongwa sisho umloshelene la shabalala emshinini sisho waqedwa wajika umculo womlandeli sawubona. Hey. Hey bafana. Athi ngise. Mlakithi ibhiga nje la kwethu sizoyishuthela. Loot MC. Hey, Niyaphila mnumzana. nyama sonidi yona. Yeah, hayi siyaphila. Kune live concert Yeah. kamnumzana umpongose ese Carnival City. Yeah. Sikwisomatekisi manje. Ngicela undlulise amazi okubaleka kwama live concert umculo. Ngokusho kwabaculi abadala ke sibajwayele esafikela kubona bathi usungena umculo ophelele mangabe usungakwazi udlala live. Yeah. So ke bathu live wona ngithi ngoba angeke ukwazi ukuhamba amazwe aphesheya kwezilwandle uma live ungakwazi ukudlala. So kumele ukwazi ukudlala live ukuze kuzokwazi ukuthi kuphembeke indlela ezivulela amazwe amazwe. So ke kubalekile namhlanje sizokubona namhlanje ku Mr Somatekisi. Kube impumelelo kakhulu kwamnandi kwadela kwanjiya ya. Yeah. Sifisa futhi imicimbi kanje ingaye qhubeka yenze kuba uyabona abantu bayithanda kakhulu. Yeah. Sibonga kakhulu mnumzana. Ngicela kumaskandi onke jikelele ingoma othi wathi muyizwa nakwezakho qobo ngoba ibhizinisi nomuntu afani. Ingoma wathi muyizwa wathi no le ikhuluma nami. Khuluma nami kanjani? Ikhuluma ngempilo yami. Eziningi. Yeah. Ziningi phela mawungathi ngicabanga manje ngashona ilanga ngicabanga ukuthi nje ngoba nabaculi asebengasekho. Yeah. Khona nje ingoma eshawa amageza amahle ethi ngizulazula emhlabeni ngifuna abazali bami. Yeah. Yangithinta kakhulu yangoma eshawa umtshengiseni uVukagcwensa manje nxana nompholi. Yeah. Bese bakhona kamgqumeni ethi kaze ngakwenzani wemhlaba uyabona ngiyasebenza kodwa nginabo